Sambe siyobhuka azangimlo mkhothi ipipi mase siyakhwelana-ke hayi msakhe ngangiqala ngisho ukusakha indoda wey'manga lelo langa hayibo ngibuze khotha lento le kubuye phuma isimeni leyo amalolo lento le yamafinyile mina kubuye phuma leyo nto le ngikhothe kubuye kuzwa ukuthi angiphalaze into engayijwayele angibuze what wrong now tell ukuthi yiphila mina seyangijwayele. This is my first time. Yeah, this is my first time doing this job. Lapha jabula umlungu ayalibele lixeshile ekhanda lami ngisabathe hayibo ngeke now let put the condom in make the job as no enjoy romance kwakho you sucking me nice I'm sucking izinqa embobo ezinqa enqini umkhothe khona athi ngimkhothe khona hayibo uphela ngiyifuna le mali ngizothina like iyo yedwa ngisho uthobela ukubangcolile ungcola nje lokho kuyisikanda yakho athi faka ulimi awusho lo bhuti lona yabo sahlangana nayo na professor sihlangana kephi la ku Mall Road emgaqweni abone nje intombazanana enhle fresh small abona usmall ambize ngiyengena emotweni singe yabo sixoxa ngibuza ukuthi nguba igama lami ngimtshela ukuthi nguba igama lami athi asambeni ngibuza ukuthi ngenza ini la emgaqweni ngimtshela ngenza business angibuza ukuthi business yami isebenza kanjani ngimtshela yashandi full house yasho si full house into kanjani ukuthi umuntu umsakhe bese niyabhebhala hayi angithathe sambe naye lo bhuti masihamba naye lo bhuti shuthi sifike la siyakhona yabo sihambe indawo ende ibanga elide namkaze ngaba nokuthuka ukuthi ayibo lo muntu lo uyongenza kanti siyaphi yabo hayi sifike endlini yakhe masifike endlini asiqale ke ngimsakhe bese siyalokhuza siyaheva mase fanele ukuthi umuntu anginikeze imali yakho akasafuna ukunikeza imali mfethu imali yami hayibo ungazongijwayela kabi wena asifebe waradisi waradethi hayibo mfethu ngicela uphinsela la ungithathe khona akafuna ukuphinsela la ekuthathe khona umuntu usethi ibonele hayibo nje yonke leyo nto izimo nje uhamba kanjani uphindele emuva umuntu ekususa le kude kanje ekisa le mhlambe ko bluff ngako bluff le emahlathini into enesicefile ukuthi umuntu vetana kusazela angakise endlini yakhe akise ehlathini kanti uyazi ukuthi uyokugila manje yini wena osukubona ingcono ukuthi angakukhokheli imali nothi mhlawumbe akubulale because abanye kuthiwa bahamba bengaphinde betholakala ngicela lapha izimo ezinjengalezi abasukade bebhekene nazo ngcono mengakukhokhelanga kunokuthi alo athathe impilo yakho kuba ngcono. Iziphi indlela eyisafe nanenike nizame mhlawumbe ukuthi niyayiqikelela nenza ngazo futhi ukuthi mhlawumbe umuntu engagcini ethi uyasebenza nje useyifaka egodini lokufa kuba ngcono umuntu mawuzomthatha wazi ukuthi nizoyobhuka yabo manje uyobhuka ke 100% safe yazi ukuthi awu la ngeke ngakukhokheli ngiyangenzile ukuthi ngoba vede niseloji ungatshela ngisho abaphathi nabantu ngamemeza ngisho umemeza ubatshela ukuthi ayibonanga umuntu ephume ngakukhokhelile abantu yakho yabo kuba ngcono mawubhukiwe noma ezokuyisa endlini yakhe ke straight akukho loluthi umuntu akrobhe ekuyise la ehlala khona la ehlala khona ngoba uyabona phela ukuthi yabo la umuntu ikwakhe uyazi ukuthi ngeke enze noma yini ngoba uyazi ukuthi ungabuya ufike namaphoyisa yabo ungafika futhi ufike nezigebengu zakho nawo zizomenza ukuthi akwazi ukuthi akukhokhele nawe imali yakho back serious ninazo izigebengu kuyenzeka abafana umfana la uyamthola nangu 500 jethe mfethu yasinemishini engifuna ngishayele yona mfethu khona umuntu kanjena kanje sokhatha la shayi so manje ngamanye amazwi uthini akukho safe ukuthatha umuntu oqwayizayo umlethe endlini yakho kusafe kodwa futhi akukho safe uma wena uzongabi naqiniso wena usukumlandeli indaba vede phela iqala kuwena nje wena fanele ube neqiniso
yabo mina yeah ngiya ngokuthi umuntu ungenzelekise kangakanani mabe ungiphathe kahle nami ngikuphatha kahle kodwa mangabe uzoyitshela usile nami ngisa kakhulu ngoba ngiyakwazi ngisho ukuthi mase ngiphuma phume noma inefoni yakho noma yini engizoyibona yinhle ezongikhokhela le mali le ekade fanele unginikeze yona noma ezongikhokhela engaphezulu futhi hey no ake siyibuyisele emuva nje sihlehle nayo siqale phansi konke lapho kwaqala khona kuze kufike kuleso sigaba kusuke sekwenze njani okay usisi ubani igama lakhe uvela kuphi ukhulelephi ukhule umntwana onjani ngaphambi kokuba ubhema idakamizwa ubunjani emveni kokubhema idakamizwa zikwenze waba umuntu onjani why sibuza kanjalo why sikhuluma kanjalo sifuna azi umuntu ukuthi njengamanje uma engakabhemi idakamizwa usuke esayicontrola impilo yakhe kodwa uma ususeyidakamizweni iyona esuke isicontrol impilo yakho futhi iyona esuke isikhethele iyona esuke isifuna ukukhethisa ukuthi wenza u1 noma wenza u2 if ungabwenza u1 no2 nani into ongathola ungaphansi kwayo ingakho siyifune zombili inhlangothi zokuthi ubunjani ngesikhathi ukhula unjani ke manje ngoba usugaqele idakamizwa njengoba usho ukuthi uyigcina usumuntu osedayisa ngomzimba nanokuthi ushila ukuthi ekukhuleni kwakho wawungakazi weze wayiphupha udayisa ngomzimba kangangokuthi wawungakholwa nanokuthi bakhona into abayenzayo leyo nto leyo kodwa ngokukhulu ugcina uzungena ezidakamizweni wagcina manje ya usukubona ukuthi hayi kuyinto ekhona futhi kuyinto eyenzakalayo shuthi singathi into background yakho ukuthi ukhule kanjani ukhule lapho ukhuliswa umzali kanjani inhlalo umphakathi ibinjani esikoleni khona ubunjani wafunda wasukaphi wagcinaphi kwenza kanjani ukuthi isinqandamathe sentombi njengalethi siphelele emgaqweni futhi wenza kanjani ukumaintain emgaqweni ngoba kungcolwa nje ukuthi wena uhlezi uclean yeah okay igama lami ngubongiwe wakajali ujali ocabayo awuyena uzuma lo yeah nami ngathi ukuthi ujali ocabayo impondo wangilako Eastern Cape kodwa vele phela ojali abaningi bangapha ezantsi okay ubongiwe wakajali ngisakephi ngihlala eClermont yeah Shuthi mina ngangifunda eKujabuleni ePrimary high school ngafunda eLanga ngangifundiswa umlungu kama uma ukhule esebenza eMajardini yabo ukhule esebenza kabuhlungu nje eMajardini shuthi bangifundisa kabelungu bangizama ngaphuma ePrimary high school eLanga fika eLanga ngahluleka ke ka grade 11 uhlulwa yini manje ngamithi yeah kwaku 2017 ingane maqana umuntu ona 17 wa 2000 umuntu onga 2017 ngicabanga yangamuphi unyaka ngisho 2018 yango 2018 minus 2025 shuthi na 7 years leyo ngane 2008 oh 2018 minus 2025 shuthi na 17 kanti wena unangabe iminyaka ngina 37 hayibo kanti ungangizala serious hayibo oh shise ngibe nenkinga ngenjani ngikhulelwe lapho ngenza grade 11 bese ngiyasiyeka isikole kanjalo khulisa ingane nakhona futhi umlungu ke la agcina khona ungenzela izinto wayengenzela professor lamlungu yonke into engidingayo esikole mina ayikho into engabe nayo mina esikoleni into edingakalayo nje esikoleni efuna uthisha mina ngiyaba nayo ngokuqala futhi eklasini engizokhokha mangabe kuthiwa kanjani nezikole yabo into kanjalo nje kade ngihlezi nje ngiyiprovided yonke into ngubani ngubade ngifundisa umlungu engithanda engenzela yonke imfana ngane yakhe ngaba nengane ke engayikhipha kanjalo nawe ubone kumzali ngisho kumzali moke waqala waba nengane usuku out empilweni yakhe leyo mzali so sefanele ebheke ingane yakho ngoba usumzali ngoba nawe usumzali usuwazi into ayaziyo bavedane basho ukuthi usuwazi into esengiyaziyo yabo mhlawumbe usuwazi nangaphezulu ngoba sino full house yabo into
Bebangayazi umakazi azaza ezimgaqweni. Ukhulele emajardini elo esebenza emajardini. Wazi waba mdala. Ngisho isingisi sakhe sasemajardini. Yasikhuluma isingisi kodwa afundile. Ile inhlobo leyakudala engafundile. Hayi ke ngikhulelwe ke mangikhuleliswa umuntu obhedana. Waye right as a professor mina ngimbona. Ngihleke wena ngihlekizwe lo sho ngayo umbhedo wendoda. Bheda ngoba phela ngize ngene ema-drugsini mina ngafaka uyena kahle ubaba walezi ingane lezi. Shise yokuqala yango-2008 yesibili yango-2009. Uyacabanga yibhemani impela eduze impitshi eduze nje eduze nje umuntu siyabhebhana njalo kancane nje ucansi lapha embhedeni awumuzwana ukuthi umuntu oseyidakamizweni because laba abaseyidakamizweni bayaphuza uqeda inkonzo hayi abafani bakhona abasheshayo namanje nje bakhona abasheshayo abanqamlelayo abasheshayo nje umuntu athi 1 2 wakhuleliswa lo mbhedo wendoda yisho sima ngikhuleliswa ile ndoda ke ngizalele ke lenganyayo yokuqala umuntu angiphiki icabanga athini azakuyona ingane yakhe hambe fanele siye kuba ngisifanele ulinde ingane izibe nenyanga ezingaki ezo3 ngihambe utshengiswa ukuthi ngempela yini hayi bayibukeke kubo babonisa ingane yala ekhaya le bamtshela hayibo senkosi lengane le yala ekhaya futhi lengane le ungadlali ngengane abantu lengane le yala ekhaya misifana nengane yala ekhaya iwasha yenza yonke into ikwenzela yonke into lo muntu uhambe emsebenzini abuye ula endlini uphekile wenze yonke into manje uyiphiya kanjani ingane usikhotheni yabo lesibili ke ibe right ke shise masengizele lesibili ngenze njani na professor ngithole umsebenzi ngisebenza eBayside kusayisevelology ePinetown so umsebenzi ngisebenze khona shise mangisebenza abone lo mfana lo ukuthi njengoba ngisebenza sengiyambhitha ngayo yonke into ngisafuna ulutho kuyena sengi-right nezingane zami nje sengiyakwazi ukuyisupportela mina ngisamdingi kakhulu enze njani shothi ngithi ngimvashelile kubo ngibhema insango lapho yeso ngisayibhemela inkantini enze njani ashuke athi meshuka shothi avuvuzele iwonga afake iwonga anginikeze leli damu leli ngilibhema ngisema ngilibhema leli damu leli tshela ukuthi ngalala ngaze ngaphaphama hayibo mhlawumbe ngakusasa hayibo mangiphaphama hayibo sempozi indaba yile engenzekale yona indaba kwenze njani ngalala kangaka hayi angafuni ukungitshela angibuza ukuthi ngiright ngimtshela right aphinda ngishukele elinye futhi hayi ngiphinde ngibheme futhi hayi iphinde kwenze same story yabo hayi elo sengihlaphe sengibhema 3 days lamagama akhe libele ngishukela sengiyezwa manje sengiyagula sengishawa uArosta sekuhlungisiswa ngiyamtshela ukuthi hayibo mfethu fone ngiyemsebenzini yabo kodwa manje ngiyagula hayi ngifone ngisho emsebenzini ukuthi hayi angikho right thini mina nje hayi inkinga angihlala ekhaya ngathi ngize ngibe right hayi nangempela ngizintshela hayibo mfethu uyazi ngiyagula isisi sami sibuhlungu angenzele le damu lakhe leli aze ngishaya uzoba right hayi nangempela ngithe mangishaya leli damu lensango yakhe ngaba right ngaqaqeka nje ngisho emzimbeni ngaba right angithi lento leyo imikshaya Arosta uyakhathala kube kuhlungisiso ungakwazi kwenza lutho nje ube udaka nje into ongayiphenduphendula yenze noma yini udaka hayi ngithe kodwa mangiqeda ukubhema leli damu lakhe hayi ngazizwa ngifresh ngaba right hawu ngambuza umfethu manje nga-right nje waphela ngisho ukugulini inkinga wathini kwayimaye ngitshelayo ngalelo langa ukuthi wena vede mina bese ngibhema nawe le nto yami ngibhema iwunga sisiyayibhema sibhema soba u2 ngithi mina mfethu sungaze ube nesibindi sokwenza into enjalo indaba uwenze leyo nto leyo yenzayo wathi hayi ukuthi nawe ngifuna ukuthi uma uthola imali emsebenzini ukwazi ukuthi ungithengele
siyithenge lento mfethu ngixoxe ukuthi umfana onjani lo ukwazi ukufundisa intombazane uma wengane futhi ngazifundisa i-drugs into embi kanje njengoba i-drugs lenzisana into ey'bhida kanje hayi shothi-ke nangempela-ke ngibheme sengiyamthengela sesiyathenga-ke njengithi ngiyaqaleka bese ngiyasebenza ngibuye emsebenzini ngibuye esibheme shothi emsebenzini sengiyenze njani sengiya-sleepwalker yeso uma ngifika emsebenzini angithi ngizongihamba sengibhemile phela ngeke ngiye emsebenzini ngingabhemile fanele uma ngisebenza ngibe right sengiya-sleepwalker angithi uyayazi lento leyo ubhemile ukuthinga uyathenga sengiyathenga emsebenzini kanti amakamera yangibuka yabo yonke leyo nto leyo ingibiza imeneja hayi bubongiwe emakamereni sikubona kanje yini inkinga yakho uyaxoxa mina anginayo inkinga yami bafitani bahambe bangihlalisa ekhaya kuthiwa bohlala ekhaya sokubiza mase right kwabo ukuphela komsebenzi-ke lokhu lapho sengiphelele umsebenzi yena usasebenza nawe uyasebenza ayisebenzele eBaker yini elo ezinkweni abuye namakhekhe adayisele umakhelwane enzele ukubhema phela ayike sagcina sihlukene-ke kanjalo-ke ngoba phela ngaphelele umsebenzi wangixosha ngaphindela ekhaya ney'ngane zami kwaba ukuhlukana kwethu angithi mina sengiyayazi wonke sengiyabhema sengisekhaya manje ekhaya senginenkinga manje ngisakwazi phela angisasebenzi yabo sengiyaqala-ke manje sengenzenjani sengitshontshe iy'nto zosisibami iy'nto zey'ngane zami ngiyadayisa yabo yonke leyo nto yenze njani xabanisa nabantu bakini leyo nto ngeke nawe bahlale nawe kini ububantshontshela yabo ngeke akekho umuntu ongafuyisela endlini yabo noma naye malahla nje ngishaya isikhwama sakhe ngiyayintshontsha leyo mali engiyintshontshayo yabo gcina uyabona naye ukuthi hayi baqala nini ukubona egcekeni ekhaya ukuthi ngathi kukhona inkinga khona since wawubuyile nezingane zakho bathatha isikhathi ukungibona ngoba yabo into eyayingenza ukuthi bangasheshi bangibone nomakhelwane ngangibuye ngenze lo makhelwane amawashingi yabo hambe ngiyowasha ngibuye mhlawumbe uthola ukuthi angenzile ukuthi ngalelo langa ekhaya kodwa mzukwane ngibheda nje kunswempu ngiyantshontsha khona lokho ngizongitshontsha ngihambe ngiyodayisa khona umama ekade edlala istokfela ngoDisemba ithola ukudla ngoyila aqala khona la babona khona-ke ukuthi hhayi ngeke siyaphela la ekhaya siqeda lo khona lo siqedayo hayi futhi obvious nje kwakuyimina ngoba phela imina engaziwayo vethu ukuthi ngiyabhema vete ngibheme uhunga hayi ngiqede ushukela ngidayisa oflower marayisi yabo nje ukudla kwestokfela kwaze kwacishe kwaphela impela nje ngidayisa nje dayiselana ukuthi ngikwazi ukuthi ngibheme hayi-ke nasekhaya nabo bagcina sebexakekile-ke phela imina babona ukuthi angeke nathi bahlale nesele endlini hlale nomuntu nje athini mana athi ayingeke mfethu bongiwe ucela ushiye lungile iy'ngane sizoyikhulisa zizohlala nathi izoba right iy'ngane yabo yonke into-ke neqolo lazo-ke lathathwa yena uma yabo yonke into nje sasala naye-ke kwayima ngiqala-ke ngifika kephi-ke la eThekwini ukufika kwami la eThekwini ngathathwa intombazane elokishini yathini yasibongiwe yabo ngoba veda usahlali kini yabo nginokuthi ulibele ulala kanje la eminyango elokishini akubukeki elokishini kuba ngcono kephi mawuseThekwini eThekwini sofika senze njani mfethu ngiqala mina nokuya eThekwini angani nokuthi wazayo khululeka icebo lozakha yabo hayi nangempela sithe masifike masikani abona amabongo abona amantombazana amahle ama-yellow horn squeeze uyabhema ini hayi ngiyabhema ihunga hayi banginikeza uyabhema ntambama fanele uhambe naye-ke lo muntu lo ngoba phela usuke kubhemisile angithi imini yonke fanele uhambe naye ngihamba naye niyafike niyenza into yakubhemise fanele umbhebhise futhi phela naye angithi sekubhemisile fanele nilale-ke lale nangakusasa mhlawumbe futhi uzophinda uthathe omunye yabo bele bebeshintshana nje bele bebeshintshana mhlawumbe ube nenhlanhla-ke umuntu okuthanda-ke ube intombi yakhe akushiye endlini
angabisabuyela nawe emaskani la kubhenyelwa khona, akushiye endlini, akunikeze into yokubhema, akunikeze nemali yokuthi uthenge ukudla, yonke into ube right, akutshenza uzobuya emsebenzini emaskani mase buya kodayisa uzokufica endlini. Nangempelayo kube njalo ngeke mube nenhlanhla wathola umuntu okuthandile. Manje usukuthi uthandaza lithi uthola umuntu ozokuthandana. Njengami ngagcina nginayo-ke nami leyo nhlahla kodwa sebengidlile i-most iningi labo nje laselingidikidile nje langiqeda. Ngoba ngisho amabariya khona, ngisho ibariya mina elake langibhebha ngenkani tshele ngingafuni, lingangikhokhelanga, lingenzanga lutho, lingangithengelanga lutho, langithatha nje lathi asambe squeeze uyabhema yini, ngamtshela cha ngiyabhema, ngaletha okay zoba right. Sahamba sifika ngale ehlathini, afika athi oyakuma mama wakho Msenge, hayibo viphi umuntu useyangishaya, hayibo ngishayelani manje squeeze ngenzeni, wena vula ingquza lana mina ngiyafuna ukubhebha, hayibo kanjani squeeze iphi imali yani kumama wakho Msenge, uyangishaya umuntu, hayibo ngishawelani pho, okay squeeze senzeke izinto le wenze lento oyenzayo uqede kodwa mase ukungishaya, hayi nangempela ke sibhebhane-ke masiqeda ukubhebhana-ke bese ngiyahamba-ke naye ayahambela iy'ndlela zakho, ukuthi la bantu laba bayafana, awusabusakwazi ukumphendula umbone. Lento engisafuna ukuyibuza ukuthi mase nibonana-ke nihamba uthini yena? Manje inkinga ileya ukusabusakwazi ukumbona ukuthi mhlawumbe ngizokwazi ukuthi ngimcebe kwabanye ukuthi lo wenzeni izolo, awusabusakwazi ukuthi uphinde umbone. And kumnyama ngani? Yabo kumnyama ngale akubonakali sikuthi hayi-ke shuthi ngathola ngimgcine ngithole umuntu okuthiwa ubani uMalifu. Hayi-ke uma ngimthola lo bhuti lona engisendlini yakhe angishiye-ke yena-ke ngakusasa athini athi ngizohlala naye. Hayi-ke kamnandi kangishiye nemali yonke into, imali yokudla iwunga kanjalo. Yabo siqhubeke nje silibe sihlala naye agcine ekhathala. Angitshela ukuthi ukhatheleni ukuthi ngiyabhema mfethu, kufanele ngiye ukubhema ukuze sikwazi ukuthi siqhubele phambili nempilo, ngoba impilo yokubhema imile vete, impilo emile vete, ubhema nje sunempilo emile vete. Hayi nangempela-ke ngenjani azama angithengele iMethadone. Ayithenge ngidayise. Udayisa iMethadone? Ukuze uthenge into yokubhema? Hayi ayithenge ngidayisa, angibuze wena viphi kanjani awubi right, kodwa ngikuthengelile umuthi kodwa awubi right, still usashawa ilento lena u-arrest. Hayi ngimtshele akuyeke mfana kunzima, agcine atheni ngumfana sayi ngengcono nokuthi sihlukane-ke nokuthi mfethu qhubeke nawe mina ubhema ngibe ngithandana nawe, ngoba mina ngeke ngikwazi ukuthandana nomuntu obhemayo ngoba imali iyaphela lana newunga futhi iyaphela, shuthi mina ngidayisela wena phela, yabo shuthi ngenzela wena yonke into engiyenzayo. Nangempela-ke kube ukuthi siyahlukana ngempela nalo mfethu. Lapho esengihlukanile futhi naye-ke kuyima ngizongena-ke eqwayizeni, yabo sekuyaphoqa phela manje, iyawenza umqondo impela. Angithi sesihlukene phela nalo muntu lo ade ngisize ngenzela yonke into, ngi-right, ngihlala endlini, ngigqokisa, ngigqoka igama, yonke into ngi-right nje, engithengela izinto ngi-right. Sihlukene-ke naye-ke sifanele ngenjani-ke manje ngiyiphandele mina ukuze ngikwazi ukuthi phela ngiqhubeke nempilo nami ngibheme. Hayi shuthi ngenjani-ke kube khona enye intombazane nje kuthiwa uNomfundo, ngitshela ukuthi hayi mfethu khululeka, mina ntambama ngizokuzama ukuthi sambe ngiye lana ngikwazi ukuthi ngithole. Uma uphuma endlini ubuyela ehlathini? Angithi kade ukuthatha ehlathini, angithi emaskani wakufaka endlini. Uma usuphuma endlini phindela khona phela bathini manje osisade ubonisa nabantu yonke leyo nto, wehlisa nesithunzi, ubonisa nabantu hayibo, kodwa kugcineni usuke ezamile ngoba nakho akuthengela iMethadone futhi wayefuna impilo yakhe ishintshe ibe right. Singamblame singangamblame. Mina ngayihlulekela ngifuna uqamba amanga, mina nje ngabe sengaba right, ngifuna uqamba amanga ukube sengiyimisele mina lento isuka la ngaphakathi kuwena ukuthi usuyafuna yini ukuthi
uyiyeke lento le noma usathanda washo ukuthi ngangisathanda-ke nami akaze eceleni ngemuva kuthiwa bathanda ngemuva lapho wakwangicela bandla ngifuna uqamba amanga hhayi wakwangicela bandla ngifuna uqamba amanga futhi ngavuma ngoba ngangimthanda kodwa manje ngadabuka izinqa zababuhlungu baphuma negazi ibo nganginjani mfana uyakwazi ngisho ukuhlala ayibo awukwazi ngisho ukwenzani yabo uma uhlala uhlale ngazo ayibo ibuhlungu le nto mina ngiyayibuza ukuthi amantombazana le emaTanzania ayibo aphila kanjani ngempela ngoba strong ayibo ngoba phela vele kuthiwa nje umsebenzi wabo bawenza lapha ngemuva enqini badlana ngemuva nje ukuthi baphila kanjani amantombazana ayingeke kuthiwa bafuna ngisho abafana abafana phela ngithi sizokukhokhela sokuzobhema yiwo ungaphela mfethu wenza yonke into ukuthi ukwazi ukuzobhema njengoba ngikutshela ukuthi le ntombazane-ke uma ingithola ngitshela ukuthi hayi kulila mina ngizokwenza isiplani ukuthi sikwazi ukuthi siphile uqhubeke ukwazi ukuthi uyibhemele hayi nangempela-ke ntambama shaya ntambama sigeze sibe right yayihlalelo efletini le phezulu lo Musgrave ngiyabona yayithengelwe umlungu indawo yokuhlala cabanga umlungu wayithengele ifleti ihlala efletini right nje kusiso right ukuthi uMasigebengu sewashona uMasigebengu igama lakhe sewashona hayi mangithatha-ke ngisemgaqweni angitshele okay imalana-ke mawuma awuthi ukukhuphula izwancane angitshela ukuthi imala mawuma la makuma imoto uzohamba uye kuyona imoto leyo muntu loyo methi kanje nakanje wena uzothi kanje hayi nangempela-ke ngimi emgaqweni mangimile nayo impela imi imoto mayimi imoto ngihambe ngikuyena angibize nangempela umlungu hayi ngingene phakathi emotweni ngiqala nje ukuya emgaqweni mina ngathi ngumlungu yini inhlahla noma ibhadi soba nomkhuba njalo lapho hayi abafana belungu futhi mina ngaze ngibe nebhadi even namanje thola umlungu ozongenzela ubushophe serious abelungu ngibone ngibathandayo bayakhokha nje badlula nje yonke into abantu abamnyama manajera-ke awazwani-ke nokhokha-ke hlezi kuzoba u-40 50 omunye athi uno-30 uzowenzani u-30 ubhema kuthiwa khona abafuna abakhipha ngisho u-10 thishe ngino-10 rand nkosi yami u-10 kuphele nginawo amanyala hayi le amabongo-ke kodwa ajwayele lokho amabari abayabanika kodwa abanye-ke la bakhona phela laba asebengcola ngempela babone laba abangcolayo ngempela shuthi kuya ngokugeza kwakho wena uclean khona abangcolayo kuya ngey'teji la lento yethu hayi nangempela-ke lo mlungu angithathe-ke sahambe abhukhe embiloloji sahambe siyobhuka azangime mkhothi ipipi mese siyakhwelana-ke hayi msakhe ngangiqala ngisho ukusakha indoda wey'manga lelo langa hayibo ngibuze khotha le nto le kubuye kuphuma isimeni amalolo lento le yamafinyile kubuye kuphume leyo nto leyo ngikhothe kubuye kuzwa ukuthi angiphalaze into engayijwayele angibuze what wrong now tshela ukuthi phela mina seyangijwayele this is my first time this is my first time doing this job lapha jabula umlungu ayalibele lixeshile ekhanda lami ngisabathe hayi ngeke nawe let put the condom in make the job as no ngisa-enjoy ungiromensa kwakho you sucking me nice sucking izinqa embobo yezinqa ey'nqeni umkhothe khona athi ngimkhothe khona hayibo uphela ngiyayifuna le mali ngizothini right iyo yedwa yisho ukuthi abele ubangcolile ungcola nje lokho athi faka ulimo ukhothe wenze yonke leyo nto-ke hhayi nangempela-ke senzeke siqede-ke semasiqeda anginikeza u-200 rand hhayi ngijabule ngifike namthawu 200 rand hhayi wena ngizamile hambe-ke ngiphindele kulo sisi lo ngifake Masigebengu emgaqweni tshele ukuthi hayi nayo imali engiyitholile hayi naye ajabule
siyobhema. Nawe uyabhema? Uyabhema naye. Hayi sehleke sifike sibama uba imafia-ke mufika emaskani ufike unemali. Hey. Uyinkosi. Hawu sukuyikhingi mfana. Bizwa ngala nangala uyasikwiza nje. Ufike uhlaliswe phansi la uhlala khona. Inkosi yesikhashana. Hawu ngaphela imali. Usuyinje. Hawu. Hayi. Ngiyatshela la eMajackson. Hayi ngangena kanjalo-ke nami ukuthi ngigcine ngokuqhubeka mhlampe ukuze kuye ujwayela owesibili omtholayo wesithathu omtholayo mhlampe ngosuku lapho kwamhlawumbe ugcina ulana nabantu abaningi khona abantu ababebangaki mhlawumbe abawu-5 kuyafika ku-5 noma babe-4 noma babe-3 kuya ngokuthi ube nenhlanhla kangakanani ngoba kuyenzeka ngelinye ilanga uthola ukuthi uzothola ngisho 10 hawu mhlawumbe kuba 100 rand 50 rand 100 rand 50 rand mhlawumbe omunye 200 ulala ubomvu awulala umnandi but emzimbeni ukukhathala ukulimala ngaphansi uyakhathala phela ingqoza vede obvious izovuvukala iyavuvukala phela ingqoza libele ibhejiwe iyadumba uyizwe nawe ukuthi dumbile ngisho ugeza isandla umuthi asifaka umuntu awungeni ubuhlungu phela fezi sex uzulana nomuntu ongamthandi hayi kubuhlungu lana nomuntu ongamthandi ave kubuhlungu shinga mfuna uhamba manga kubuhlungu ulala nomuntu ongamthandi okokuqala awuchama okokuqala lokho kuba awu-enjoy usufuna lento eyifunayo angithi kanti uma uzolala nomuntu omthandayo uyakwazi ukuthi nengquza nayo ibe right ithambe kamnandi khiphe nawe lokhu khiphayo angithi ukuze nikwazi phela ukuthi nilokhuzane kamnandi kube mnandi nawe uchame naye achame kamnandi maye umuntu ungamthandi wekwaphinda waba nendoda emva kokuba uphuma endlini ngaya ngaba nayo nje khona manje sengibhemi uwunga ingane yami yokugcina phela umfana sho lo mfana lona ngimthola kanjani-ke yena ngimthola sengiyabhema vele ngase ngibuya la eThekwini ngaphinde yaphindele elokishini ngahamba phela ngayoxolisa ekhaya ngaba umuntu right waba ingane baphinde bangamukela ngaba right ngaqhubeka kodwa ngabhema phela kodwa manje sekuthi angisantshontshe ekhaya sengenze njani sengenza amawashing nje abantu phela yabo ngimtholeke lo mfana uSanele igama lakhe Sanele abasale emanyaleni ayibonela intombazane nje nayo kanti akazi ukuthi umkhulu kudwebharo mfana ngempela mfana wabantu ubhilikida wagaxela lapha kabhemi akenzi lutho ucabanga ebhemela insango kuphela ayiphuzile utshwala kanti uyagaxela ugaxela umuntu obhema idrag ufeleba yazi lapho ngintsha anyaye ngikuthile uyavuma ngisebenzile mfana ngihamba manga ngisebenzile hayi shothi mengithola yena akanangane una 30 bani sasana 34 una 35 mina ngina 36 years umdala ngisho kunaye futhi into engonyaka odlule phela la ithi una 37 manje ngina 37 futhi into engonyaka odlule phela leyo into last year izolo hayi last year unganyama ngo-2020 ba angova uboy umama ukhohlwa izingane zakhe umuntu ona-7 years wango-2020 ba angizokwazi kwenza njalo uthe nga-2018 ngesikhathi ade sibale ekuqaleni ngibona 2018 minus 2025 futhi umuntu wa-2018 wango-2018 it's been 7 years shuthi-ke wango-2018 thola lufana lo hayi tseme ngibona ayibonele intombazane nje e-right angibone angisheleke angibingelele hayi ntombazane bayigama lakho mtshele zichazelane kanjalo hayi ngikuthandile kanje ngingamtsheli ukuthi ngiyabheka wena unqoma sometime nanti uthi kumgibeza intamo nje sometime ngifuna uqamba manga kwakumele abone lapho ukuthi ikhona inkinga kodwa kuyilokho phela uzasiqala ngilala ngosuku lolodwa kodwa nje
sathandana nje ngoba saqabulana ngisho uqabulana ngiphelezela azangibeka ngasekhaya nangakusasa wafika wazongivala nje wathi seholile ngolesihlanu ezakwazi ungilanda ekhaya mengilanda-ke ngithengele phela into ezimnandi ama-Doritos ujuice olikhulu fruit uyanxapha wona chocolate ngiyanxapha inhliziyo ngisho ukuthi naye uyayibhemela ngifuna imali ngempela ngibekezele yazi lapho u-arrest yangishaye hayi ngibekezele ku-6 ngithema ku-6 angize 1 rand athi angihambe imali yami yokugibela le-bus fare ngiphendele ekhaya 16 hayi nangempela-ke ngijabule-ke hawu sengiyibhunga ngihamba nazo nalezi zinto lezi angithengele zona ziyodayisa akudlekanga phela akudleki nje mhlawumbe ngadla ichocolate kuphela isitepu hayi fike ezansi nginikeze iy'ngane zidlele ngiyahambele ngiyile kwey'bhemeni hayi kuhambe lo mfana lo agcine ebona ukuthi hayi ngeke intombazane le condenser serious ngoba wangibamba ngani wathenga lezi ikhindi lezi ama-shots lawa nagqokayo lawa ukhwashkwashwa amahle awu-2 namavesti ney'kipa eziwu-2 kwakuyini ngenza identity noma yini kwakuwu-identity ngoba engafiki lo-refinali lapho hayi shuthi ngithathe esisodwa nevesti elilodwa neskipa esisodwa ngihambe ngiyokudayisa Bongiwe dayisa afika buze Bongiwe ngithenga izinto la kanje into zami angiyiboni ngabe ziphi mfethu xa libe ngithi mina hayibo khona lezo zinto nami ngithathile phela ngoba ngiyakuthanda khona kusekhaya athi okay ngoba uma nganayo inkingi ngoba umuntu wami ngangami nengane ngoba vele umuntu wami wena uyamtshela ngithi une-2 uyazi ngane zothwana ngithande khona nginjalo hayi hambe abuze pho indaba mfethu ungayigqoki lezi zinto lezi angaze ngibone egqokile ngisho isithombe lezi yabo ngisho nje isithombe ngoba plus nganginayo nanefoni nginayo namafoni nje siphatha kahle hayi nje ngingezelwe lengane yasekhaya ikhona ingane yasekhaya iTomboy izalosisi wami ngithi mina ngingeze yona ingane yasekhaya isitabane hayi ambuzo umbali bajwayelene phela uyamazi angisiyamazi awumbali khona izinto ey'nikezwe kungiwe kanje hayi umbali akayazi athi nakwamhlolo hayi yazi naleyo nto kufanele hayi nangempela ngibuze-ke namntambama sebuye emsebenzini awumfethu waqambama ngathi izinto kanje uyinikezwe umbali ziphi iy'nto zami hayi mbone yabona manje ngiyaphoqa phela ukuthi ngitshele iqiniso yabo tshela hayibo mfethu phela mina ngiyabhema mina tshele kanje emakhaleni phela mina ngiyabhema zendibelulibele ngibangela isicefe nawe libelulibele ngibuza into zokugqoka ngiyidayisile ngiyabhema mina ngibhema iwonga xa mfana abantu bafethu isikhathi singaka lapho ngisho leyo nto leyo ngikhulelwe ngaleso sikhathi yezwa sengikhulelwe hayi mtshele futhi ukuthi angikho right angisayi ngisho esikhathini mina mfethu iphelile inyanga ezo-3 ngingayi esikhathini hawu nawe uyazi mina mengihlezi ngiya kuma-period ungibona manje angisayi ngisho esikhathini nje sifanele sihambe seklinikhi siyobona ukuthi kwenzakalani hayi nangempela-ke sihambe seklinikhi fike ngi-check-e nangempela kuthiwa ngikhulelwe jabulele lokho-ke ajabulele thina uzoba nengane hawu angabe sanginaka nanokuthi ngidayisa izinto nokuthi ngiyabhema angabe sayinaka leyo nto ujabuleleni ukuthi uzoba nengane yaqala ukuba nengane empilweni yakhe akaze abe nengane hayi-ke tshele-ke mfethu ngiyabhema-ke mina hayi angithengele-ke mfana abantu nangempela-ke libele ngibhemisa-ke angithengele nje njalo uma ngabe ngiyakubo uyazi fanele angithengele angibhemise njani noma efika ekhaya yazi ngibuye ngimkhombe imbhabhayo imtshethe ngiqalekile phela mina mfethu ubuye ngithathe nefoni yakhe hambe kuyidayisa yabo nje isishimane leso usitholile usho ukuthi phela ngoba nje wangibekezelela until ngaze ngayozala yabo ngaze ngaye esibhedlela ngayobeletha ngayizala ingane yakhe ngabuya yabo nje ngisesibhedlela wayengilethela ngisho iwunga la edingseni nje sengiqalekile mina mfethu ngiyayishiya le ngane la esibhedlela ngiyaphuma mina la esibhedlela ngiqalekile ngiyobhema
ngathi hayi mfethu ungayenzi le nto uzoyenza iplan athumele ingane yasekhaya ithulusiza ayithumele ifike ilethe 200 rand ngidithele into engizozidla ngahamba ngacela ilokhuzana i-pass out yelo konesi odokotela banginikeza-ke i-pass out ngabatshela nabo futhi sengiyabhema i-drugs kanje bajabulela ukuthi nje ngikhuluma iqiniso nokuthi-ke angiyishiye ingane esibhedlela amanye amapara kuthi wajwayele ukuyishiya ingane ayishiye kanjalo ayihambile bajabulela lokho nje ukuthi ngisho iqiniso ukuthi ngiyabhema ngihamba ngiyobhemela ephoyinti phinde ngibuye cha usubuyile mamakhe usubuyile mawakhe hamba kuyenayo kade sekhala udinga ukuyofidwa udinga ukwenziwa ukuthi angithi ehlale nesara nenkinga yejondisi yeah hayi-ke njani nje umva lokho ubuya kanjani futhi la emgaqweni emgaqweni ngiphinda ngibuye ngokuthi phela ngiphinda yabo isandla masesajwayele yeah wenza into ngitshontsha siyeki mfana mfuna mama ngoba phela ngiyaqhubeka ngilibe ngitshontsha futhi unesandla esilula nginesandla esilula nje mangabona nje into ihle ilahlile ngiyayishaya ngabona nje into ilahlile ngiyayishaya plus izongifica kabi ngiqalekile into enkingileyo Davidani benkingi yabo kuqaleka ayikuzonda ngiqaleka yabo arrest webongiwe sathani webongiwe awukhuluma nentombazane njengamanje le ntombazane ibukela kude indaba yokudayisa ngomzimba le ntombazane intombazane ephuzayo ibhemo hapli ibhemo nsangu ibhemo gwayilosi ibukela kude indaba yewunga ibukela kude ayiphethe nje kahle njengoba nawe wafakwa umuntu owawuthandana naye intombazane njengabambeki ungathini kuyona nje manje ungathini kulo muntu ongakawele ungene osabona futhi kuyihlazo noma kuyinhlekisa ukuzwa ukuthi kunomuntu ohamba ayodayisa ngomzimba ngoba nakhe ephushwa izidakamizwa ngemuva lingathini lakho njengomama nje futhi ukuyala abantu besifazana babukela le show njengamanje awube umama ke manje nje ngathi nje kuleyo sisi leyo nkosi yami yabo ngakusho kuyena ngathi mina akaqhubeke nje yena ayiphathe kahle kodwa azame ukuthi yabo lokho asengenile kukona azama ukuthi akuyeke noma acele athole usizo first look i-rehab ngoba ukuthi akubukele kude ukuthi awudayisa ngengquza akuyona into e-right leyo ukuthi angababukela phansi abantu abadayisa ngoba nathi hayi ngoba nakho suke sizenza ngithi usuke uphushwa ile nto le esuke uyidinga ngaleso sikhathi leyo isuke ikushaya le nto leyo isuke ikushaya hayi ngoba nakho usukwenza ngoba nakho nawe into oyithandayo oyi-enjoyayo hayi sungathandi sunga-enjoyi kodwa usukwenzelani usukwenzela ukuthi uthole le nto leyo oyifunayo plus kodwa utshwala akakuyona into engagcini kwenza ukuthi uyodayisa utshwala angithi babhema amahapli lapha into kwayona bangazi ukuthi kusuke kufakweni lapha phezulu kule nto abayibhemayo kodwa ingcono lezo zinto azenzisane lokhuzana lo yebo kodwa kungaba yisango eliyakwiwunga angithi kuthiwa bafaka onsango laphana awuyazi lo nsango isuke imixwe ngani qinisile-ke lapho angithi yayibona ngabhema kanjalo wabhema ungazi ngabhema ngingazi ukuthi ngibheme iwunga ngifake iwunga yabona-ke nje loyo kufanele agweme abangani ayelugweme phela nabangani kufanele uhlobo lwabangani ukuthi uhlala nobani yabo nje yena kufanele abe enze sure ukuthi uba nento yakhe uyithengela izinto zakhe angabhemisani nabanye abantu ngoba umubhema nabanye abantu vede kusengcupheni ukuthi alo kodwa-ke iqiniso lithi angithi uthi wona wabhema insangu kade ubhema iluzi uze uyithole ungena kule nto umbuzo uthi wawukade uqale kanjani khona wawukade uqale kuphi futhi ukubhema yeah ukubhema nje before uzofika ku-heavy stuff ngaqale high school ukubhema ngangihlala nabafana mina inkinga yami ngijwayeleni nabafana
yabo njengangahambi namantombazane hamba nabafana bebhema enkantini ogwayi ngagcina nama bafethu ngicane ngitestisa ngicane ngizwisana njengamanje ingane yakhe ina 17 years angithi ise high school leyo ngane njengamanje wena ukubhema waqala ise high school uyabona ukuthi siyadinga ukuthi sikhulume nezingane ese high school ukuze ingane yakhe ingayitholi ingxenye yabantu abaqale onsangu nogwayi ingane zami mina ziyazi ukuthi izalwa umama oyipharezo ngiyayitshela futhi inhlezi ngiyitshela ukuthi bata bami niyabona ukuthi sinjani sinobabweni so nani ke fanele nizame ukuthi nibe ngcono kunathi njengoba nifunda nje fanele nenze show ukuthi niyafunda nesiqede isikole ngoba uqeda isikole kwenu ikona okuzonivulela iminyango yokuthi nikwazi ukuthi niphile impilo engcono kunathi ngaphandle ke manikhethela ke nani nifuna ukufana nathi manifuna ukufana nathi ke choice umuntu eyakhe mina ngiyayitshela ingane zami ukuthi choice yenu impilo yenu isezandleni zenu mawukuthi nifuna ukufana noma wenu nizofana nami kodwa mawukuthi anifuna ukufana nami nizowenza ongcono kunalokho mina engakwenza nalokho mina engikwenzile uphi ubaba wengane othi nawe naye ugaxele yaqhubeka uyabhema phela uhlala phi yena uhlala eClermont mandibana nje kuya ekuthini mina kuye ukuthi angimfele nangamathe kuye ukuthi angimgwaze ngisho nangombese noma yini nje futhi ngiyanyanya nje mangimbona kodwa nje yena uvetenathi yami awengane kube akusona isikhwela kodwa hayibo awukhwelezi ngikhwelezelani ngoba phela mfethu wangifaka ekufeni umuntu hayi wakufaka ekufeni kodwa wakufaka ethuneni ngiphila wangifaka nje ekufeni so nje manje bukhona yena umdlelwano osunabo noba lapho uhlala khona hayi manje nje ngiyayiphandela uyiphethe uyayilawula sela ngingquza nje kuphela washo wathi uyachoma pho empela ngiyona engidla ngayo ngiyona ngiphila ngayo yona ngiphila ngayo shuthi kufanele ngempela uhlezi ugezile ngoba ngeke umuntu azakubona ukuthi uyabhema ngeke khohlwa ngeke bekubone ungasho iprize oyithandayo because phela ngiyazothola lapha sabathola fulawo siyakho imalini 200 awabiza kangaka kodwa ngifuna mali kanti phela lento le akuyona lo akusona isithelo osikhaya ekahleni isithelo somzimba lesi sasiphiwe uNkulunkulu bathi uNkulunkulu iweapon bathi tempele lethu kodwa thina senjani sihlala ngalo silipha nina la hayibo sokuhlala 200 kuye kwenzeka nje mhlawumbe uthi uyothola umuntu we-full house wafica mhlawumbe umuntu oyinuku onepipi elingcolayo enukayo awusixoxe ukuthi kwenzakalani kwakunjani kwakuyisiphi leso sigameko yabo abantu abanjalo abamanu jwayele ukuba malo amakorekwere namandiya abamakorekwere namandiya amandiya emanyaleni kwakwenze njani awusilandise yabo thola ukuthi mhlawumbe ke lo bhuti lo angishaqe sambe sambe sifika athi nathi sokwenzela emotweni because akanayo imali yokuthi ayobhuka angitshele ukuthi hayi ngizomsakha until aze achame hayibo mfethu nelikhipha ipipi hayi alikhiphe nje kungabi nankinga ngibone phela right hayi mangithi ukuthi kanje wehlisa lento le ujwabu ikinga linjani mfethu gcwele izinto engazothi uphuthu yabo nje liyanyanyeka musa mtshela umuntu ngeke mfethu ligeze mfethu geze pipi qala ngizoyisa kanjani into enjena mina ngizoyisa kanjani into enjena say I'm sorry ngazi kanjani ugezile ke khona ilokhuzana nje inkunu ugcwele inkunu ilo epipi nje hayi ngempela umuntu athathe amanzi ke geze ngoba phela ngeke mfethu uzusakhe udoti nawo ubona why bethanda isakking then ilokhoza umuntu asakhona seyinqini cha why bethanda ukuthi basakho qala angazi na sinda umuntu athanda ukuthi aqala umkhotha kuqala before nilale
Yeah, uyamthola ukuthi ungcolile. Keze phela. Thiwa abantu abathenga kakhulu abantu abaganiwe. Abaganiwe abashadile. Ngifuna ukuzwa ngawo ukuthi mhlawumbe ninamanixoxa Naye umuntu noma ngase siumuntu usenixoxa nodwa nje njengamantombazana athengisayo. Na discover ukuthi yini ebangela ukuthi kuba abantu abaganiwe abathenga kakhulu. Yazi bathini mina nje omunye ubhuti wangitshela ukuthi lalela sisi ngisuka ekhaya ngishiye umfazi wami alright umuhle ngifike emgaqweni ngizothenga into ebhedayo. Kathi mina usho ukuthini mfethu wathi fanele ube namalebe ube nezinqa ezinkulu ube nezinto umfazi wami angenakho ukuze ngikwazi ukuthi ngibe right. Nami kayibuza ukuthi lo bhuti lo usho ukuthini ngisho njalo. Kanti umuntu uma ethenga uqala avula popolo. Nami le yabuza ngathi usho ukuthini ngisho njalo ngoba phela ngeke phela uyakubuza kodwa lo uyayana ukuthi unawo niqala amalebe. Hey. Qala kubuke futhi ngathi phenduka. Ufuna ukubona unazo nezinqa. Serious futhi ngempela kayitsaka akadlali. Ongena amalebe ongenazo izinqa ezinkulu. Ongamile nje kahle. Ufuna umuntu omuhle ukudlula inkosikazi wakhe ngoba uthi ngiyazi ashiye inkosikazi yakhe ekhaya ajike emgaqweni azothenga ihlathi nje isihubhu into ebhedayo. Ufuna ukuthi ube ngaphezulu kwalento le. Okay. Inkosikazi wakhe angenayo. Bathi ke laba yini befune ngemuva kunangaphambili? Bathi kumnandi ngemuva bathi phela ngithi izinqayithayi ziyayibambi lo ipipi. Kanti ingquza vete ikhamisele nje vete yabo uthi mhlawumbe usuwakwazala yabo ivulekile mhlawumbe unawo ishabalebe ukuthi ulibele ubamba mhlawumbe ukwazi vete khona amantombazana angakwazi ukuminca ingquza yabo ukuthi ubambe indoda ile ipipi bakhona bakwazi. Kanti nikwenza ngamabomu awufundisa ama viewers eMPTV1 kuyenze kwenziwa njani? Ubambe ingquza nawo kuyenze yaminca serious yakwazi ukuminca kube ngazuthi uyayiminca uminca nje awu libambe ingenzeka ukuthi amakhosikazi lapha ekhaya awaminca. Asazi-ke mongaminca phela ezoyidedelela nayo avule njalo afike indoda ifike ingene ngazuthi ingene egroundini okwakhe lo uyibona ngempela fanele iminca intombi ilo inkomo ngoba umfana ukwazi ukubamba indoda yakho mefuna ukwazi ukubamba indoda akwazi ukuminca ingquza yakhe uzakwazi ukuthi libambe. Kuthiwa umuntu wesilisa uma eke walala nomunye umuntu wesilisa akaphindi afune owesifazane. Ngithi umnyeza ngemuva nje. Hayi nina besilo. Hayi. Inkingi lapho nje izinqa nje phela zithight nje. Nawu kubona. Hayi mina ngaze ngibone. Angaze ngibone mina angaze ngibone angazazi zakho nawo ngisho. Hayi angiyicheck ngisho ukuyichecka. Angiyicheck ngisho ukuyichecka. Yabona lokho angiyicheck into engayicabanga ngisho ukuyicabanga. Hey wena buyo. Angifuni ngisho ukucabanga mina nje ngiyangibona kuba ngizokubophisa wena ngiyakubopha mawuphuma la kahle wena uyazi yakho ukuthi hayi angiyazi awu uyibona nje into engemuva wena uphendula amehlo ubona uzoyibona ni hayi uma ngiyithinta ngiyenza hawu nomsindabo yezwe hey bafowethu nina bendlondle nophapha ekhanda kamenzi ndabona umuntu olele umuntu omemeza athi akhalela uthi igula lika Jamal chithekile awu nina bakambudu bomvu unjengegazi nina bakashishiliza ngedidiko lemaholo lemhlabe lembedule nina bentule bende ngodonga kwelakithi le kwabheka uZulu nina bedla mhlathi kamayekisa lokhuluma uProfessor Mwamkhize
Cha ngithinta nje wonke amakhosi ngakuzona ithakazela zakithi ezakamkhize ogcobeka ihlandla umumbo omhlophe okhanya emasesweni mhlawumbe yaphelela itshe nokubadaphunela awusidaphuda khona lala nomune ndolo kwavukwa khwifila ngaphandle ezakithi ke lezo cha ngithinta zonke izifunda okungabantu okuyibona ababukela uhlelo lethu bafowethu njengoba ngihlale ngisho ngaphambi kokuba uhlelo ulubukise izingane qala ulibuke wena njengomuntu omdala ya ubona ukuthi likulungele yini ukuthi izingane zingakwazi ukulubuka ngoba izinto esikhuluma namuhla izinto ezisensitive ngendlela eyisimanga nokuyizinto ke esisazoyikhuluma ngoba sikhuluma iqiniso lapha ngoba uma sikutshela ukuthi uma umuntu wesifazane uzogcinela ekudayiseni ngomzimba asikhulumi amanga sikhuluma iqiniso futhi uma ufuna ukubona lokho qhubeka inkani yakho wenza izinto ezokugcinisela emgaqweni uzobona ukuthi lento esikhulumayo azidlala akuactwa la act la phela uthi icela ukudayisa ingquza manje usufuna ukudayisa ingquza akuyona into oyicabangayo ulalo uyicabanga uvuka usho ikusasa ngifuna ukudayisa ngengquza into eyenzakalayo nje ngobani usuphoqwa ilento le isuke ikuphoqa isuke yabo lento le isuke idingeke egazini lakho isuke idingeka ngempela mina ngithi uma ekwazi ukudayisisa umuntu wesilisa izinqa ingahluba yena uphusha umuntu wesifazane eveleke yena ke kuyinature yakhe ke buka ke mayiphusha umuntu wesilisa kodwa abantu besilisa bagcina sebenza into bedayisa sithi lento esoyidinga ngempela ngempela hayi ngoba nakho kwento esuku uyicabangile uyiplanile ukuthi hayi namhlanje ngifuna ukudayisa ngengquza shame akuyona nje into eyifikelayo le ingoba usukusuzu ukuthi hayi kuyaphoqa but imali ayitholakali noma kanjani kona bavede iningi into eyikhona manje eyigubhu zedayisa amabhodlela yadayisa amakopa yadayisa kodwa nawe ubone professor ukuthi la eThekwini uclean kanjani baklina yonke into amaparabona aklina yonke into manje ungathi uphanda wenzani kuyintombazana yiphi enye indlela wena ongapanda ngayo kuthiwa wena umuntu wesifazane uhlala eThekwini emgaqweni ikuphi wena ongakwenza dayisa ngengquza obvious hayi ngoba nakho sithanda serious akukho mnandi nje futhi ulala nomuntu ongamthandi umuntu ongamfili akukho mnandi ngenqamba manga nababukeli nje nabo bazi bakwazi ukuthi nami lento engiyenzayo angiyenzi ngoba nakho mhlawumbe ukuthi ngiproud ngoba nakho mhlawumbe ngiyathanda ukuthi ngishiye ingane zami ekhaya hambe ngodayisa inqoxa nami ngoba ngangena emadrugsini ngagcina sengibheme iwunga nje bona bonke yabo iwunga iroki ayinankinga iroki ayiqalekeleki angifuna qamba manga kona ine gameko zayo gcina iphambanisa abantu ngekhanda yini thiki le awukubale lezi zinto ongathi sekukuningi nje phela manje iroki thiki iwunga inike enye onceka ke nilo namazen hayi amazen nawo and kudliwa kakhulu abantu abahlala endlini lokho amazen ayagulisana nawo ngeqondo ngiyabona abantu ngoba umunye uyalala gcina uzumeka lapha nomgaqo imoto ingakushayisa ngalimala ngempela ungaphoseka ngisho wini udaka kwamazeni abanye abantu umuntu uhambe ecimezile hambe ngaboni ngisho into ayenzayo omunye angezwa ngisho ekhunyulwa asikhona wakhunyulwa emaskani hey yaqeda indoda yakhe yaphinde yamgqokisa engazwanga usumkhumulile sibanibani ngoba ibheka imali ibheka ukuthi uyifihle imali hey yaze ithola la eyinqinqo nifihla lapho futhi kanti ngeke phela ngoba imali yakho ibe noma kanjani insurance ukuthi bangakwati uma usubhemile ukuthuze usubhemile nje nelenze sure ukuthi imali yakho ayifiki why iskin sakho singabonakala ukuthi uhlala phandle ngahlambe ngoba ngiyageza hayi ngiyeprofessor udlala ngami futhi phela uyelo kakhulu ke manje ukuthi lokhu usendlini phela ngibuye ngagezi nje mina ngibuye ngagezi nami uthi umbali nje uyayishumayela indaba yokugeza ngale ya phela ngizotshela ukuthi kodwa nje nami ngibuye thatha ibreak ngisho sayingiphela namhlanje nomfowethu siyabonga ukuthi bongiwe siyabonga ukuthi ufike la sekuyaqoza ukuthi sithole abantu besifazane abafikayo bezoqwashisa ngezidakamizwa
Ngizothanda ukuthi ngibonge mfowethu ukuthi ufike la. Umama ngempela. Mhlawumbe nawe professor ungangisiza mfethu ukuthi ngigcine sengiyekile ukubhema mina yazi angisakuthanda phela ukubhema. Sengiyabhema. Yini ofisa wena ufisa ukusizakala kanjani? Ufisa ukuyeka nje straight. Phindele ekhaya ngiyihlalele ekhaya ningane zami. Khona nje abayeka ngesenta umbili. Ukuthi angikwazi ngisho nalapho mina angazi lutho nje. No. Ngizolokhu ngizokutholela abantu abazolokhu baningi nje abantu sebeyekile khona lapho. Ya kwakhona ngale ehlathini la nihlala khona. Sekusuka ngaphakathi ke manje ngizweni yami ukuthi angisakufuni ukubhema. No. Sengiphoqwa yini sengiphoqwa ukugula. Yeah, ake sethembe wena bonge ukuthi mhlawumbe singamthola nalapho umuntu ozovela ethi cha mina ngayinikela ukuthi mhlawumbe le ntombazane ngiyisize. Yeah, mhlawumbe ngabe ukukhokhela le rehab uthi nama rehab lezi insuku ayibuka ngabantu ama waiting list kugcwele. Umuntu ongangisiza. No mfowethu asethembe angifuni ukukuthembisa ngikuthembisa izulu namhlaba siyobona khona ukuthi ukhona inovela ofisa ukuba umsamaria olungileyo bengisakhuluma ukuthi lapha uma umama usukungeyena umama weingane zakho kuphela kepha usukumama wesizwe abantu abazobukela lolu hlelo lakho ninesiqiniseko bayinqwaba ngoba lapha eSouth Africa into enenhlamba iyathandwa into nje namanyala iyathandwa utshelwa yimina lapha eSouth Africa into enenhlamba iyona ebukwa ukudlula izinto eziclean uyayibona le nto leyo sigcina manje sifuna inhlamba ukuze sibanike yona ngoba bafuna yona inhlamba iqiniso njalo okuphilayo sobe ukuthola ngaphakathi enhlambeni. Siyabonga nkosazana ukuthi ufike lapha uzoba umama wesizwe ukhulume nabantu besifazane ukhulume nabantu besilisa ukhulume nezingane ezisafundayo. Ngilithandile lakhe lithi waqala usasesikoleni uyabona ukuthi lento engihlala ngisho ukuthi usathane ubabambe ezikoleni kodwa usuke azi ukuthi ngo2025 lo muntu uyobe semgaqweni. Uyayibona le nto leyo futhi njengamanje umuntu obhema onsango oluze esikoleni usathane uyazi ukuthi ngo2030 lo muntu uyobe semgaqweni kodwa yena usuke kubuka kukude lokho uyayi understand le nto usuke kubuka kukude lokho but ngiyathanda uma ezokwenza sibe sikhulumile naye. Yeah, because lolu hlelo ngiyafisa ukuthi beyigadi ingane lingabukwa izingane libukwa abantu abadala kube yibona ababa nendlela eright yokutshela izingane zabo ngendlela engenayo inhlamba kodwa ngendlela ezokwazi ukuthi izingane zabo zifunde kulolu hlelo la namhlanje. Siyabonga mfowethu ungakuthathi kancane lokho okwenzile kuthatha amadoda kuthatha abafazi ngempela ukuthi bephume bezokhuluma nesizwe ngobungozi beyidakamizwa nanokuthi isidakamizwa zingakuphusha ibanga elide kangakanani. Ngakho ke bafowethu uma uqala ukuba ingxenye yohlelo lethu oluchungechunge le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingosi la silanda khona bafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni yiziphi futhi ingqinamba asebebhekene nazo ngoba bengaphansi kwezidakamizwa. Uma ungowesifazane ungene ezidakamizweni ngiyabheja definitely sure uzodayisa ngomzimba. Uma udayisa ngomzimba uzosithola uyisisulu salabantu abadlala ngeingane zabantu ezisuke mhlawumbe ezidayisa ngomzimba it's either bayokulalisa nenyoka noma bayokulalisa nezinja noma bayokubulala noma ziningi umuntu uma esekuthathile sekususile la udayisa khona usuke usuphila emseni wezandla zakhe. Ngakho ke bafowethu kufanele uyilindele bayithanda ikuni benjalo futhi nezifo akekho umuntu ongahamba emgaqweni eyofuna ukwenza isikoni engenazi isifusho abantu nababa nezifo zabo so sefuna ukuthulula nje manje uyabona ukuthi izidakamizwa zikubeka engcupheni engakanani umuntu wesifazane uma umuntu wesilisa nabo abesilisa sebeyadayisa utshelwa yithina asikhuluma ifilimu lapho uzokubona lokho uzokubona manje ukuthi awuzwa ufuna ukuyeka izinto ezibhedayo uyohamba uzokubona ukuthi nansi lento okukhulunywa ngo-MPTV1. Ngakho ke abanye bayantshontsha ufica ukuthi bashawa abantu bayaboshwa bayakhubazeka bayashona zonke lezi zinto esizibalayo
ayiqhamuki nje sezenzeka kodwa kusuke emuva ekuthenini umuntu engene ezidakamizweni. Ngakho ke uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuqwashisa abantu, uhlelo olumalungana ngqo nokuzama ukuthi abantu abayigade abayivikele ukuze kugcineni bengazitholi nabo sebezohlala la bezosixoxela ngohambo lempilo yabo ekubeni sebefikile abantu abanjengobongiwe bazokhuluma nani bathi siseyidakamizweni akumnandi kunzima senza ngisho izinto esasingakaze senze sayiphupha empilweni yethu ukuthi siyokuzenza. Ngakho ke igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kaNongoma esigodini sabha umthetho ngasohlangothini lakaMandlakazi ngakho ke sengcenga.